Sindivezele kwaDr Ngonyama neemoto zakhe. Yizo lezi imoto kaDr Ngonyama. Wanibona nje lo muzi noma yiko kuleli khaya wanibona lapha uma ungena umuntu la kunomsebenzi wakhona masilo nezitha noma umuntu uma ngabe nezinkinga siyasimsebenza kule ndawo le kuyahlukana wanibona ikuphi estate phansi nomsebenzi wakhe la ulenze kuvela abantu mawusetshenziswa kuvela abantu la mawuse esigodlweni singenawo la ekhaya. Yiko lapha ekhaya kwaDokotela Ngonyama abaziyo sebebabona yiko leli khaya okuthiwa khona impilo umuntu intweni asoyifuna ukuthi ephambili empilweni yakhe yiyo le ndlela libonayo nje uyabona le ndlela encane kanje ukuthi izinto eziningi phakathi eziphilisa abantu ebenza bephambili empilweni kuningi nje ngeke sihlale siveza abantu bayabona ekhaya kuningi ngule ekhaya kodwa yilo leli khaya ngoba nibona nje konke lapha kukanjena nje umuzwa lekhaya la la kuphila khona abantu ngoba nibona nje konke lapha ababaziyo abafika ekhaya bayabona bayazi umsebenzi owenza la ekhaya kwenzeka imisebenzi ehlukahlukene siyasenza imisebenzi ehlukahlukene la ekhaya kufana nomuntu manje ulahlekelwe into emlahlekela umlahlelwe imoto uma ulahlekelwe imoto ngefuna number plate yemoto nalala indawo la ulahlekelwe kuyona umsebenzi lonto leyo uma uzofuna igubhu ngoba niyibona nje kuhlukahlukene uma ufuna ukusetshenzwa khona indawo nawo idamu lami lamanzi lapho basebenzela khona abantu emanzini akwaziwe mina bangawazi abantu ngoba ngathi abantu babone lapha eminyango ngoba nibona nje kunje kunale mmese lapha ngoba nibona nje le mmese yenza umsebenzi wayo la ukuthi ngoba nibona le ndawo inje ngayikhetha amabona indawo engisebenza kuyona ngoba le ndawo yala ekhaya ngathi ngenze noma yini umuntu bayenenkinga enkulu ngathi ngenze noma yini ofike engenazijahile ngiyamfaka le yanto la ekhaya afike asebenzele khona yena noma ngasezikuyiveza le yanto ngiyengumfake kuyona le yisigodi ngoba nibona emhlabeni wonke segolide emistini thina siyabona.